Yo! Sanibona. Okay, today ngifuna ukuphendula imibuzo yabantu le bathi ugebela kanjani, ehla kanjani. Okay, yazini. Hlala phansi ubuke yonke process. Bese niyeke ukulokhu nithi lide lifishane. Asigebele niphe kwakho. What I do? Guys. Okay, so kuyiso leso sikhathi. Okwamanje sawulipompa kodwa ngeke. Understand why abantu bafika into simple kanje. Kwesho. Sinali phone. Hayi. Okay, sawulipompa then bese after that ngibona yonke into. Kuthi sigebela kanjani? Ukuthi sehla kanjani. Very simple. Angazi why ngifilo into easy. Okay, lapha besayolipompa njengoba bengishilo, so ngathi ukulifutha ngigcwalisa umoya before ngigebela. Wena thola ubheka uzobona ukuthi ngigebela kanjani. Okay, manje sokugebelela la. Simple le nje, yazi. Angazi abantu bayithatha. Babuya ngathi. Okay, njengoba usalinde ukuthi ligebela kanjani, buka ke. Ibulike mawuthola ivideo interesting, ushiye subscribe khona uzobona masiqopha umlando, mas break record ngamanye ngoba wona ama record sisazowa break. Moment of truth. Hi, boss Miso. Perfect. Hey, Nicole. All right. Yes. Okay, moment of truth. It's simple and we can Stop the cap. Stop the cap right now. Hayi ngiyisho lo mina gejela kanjalo lebasket. Gejela kanje ne-depths. Ngizobona nayo. Sigebela nge-depths. That's why nempondo ezi3. 1 2 3 4 bambi steps zokuqala. 1 2 3 4 bambi sesi2. 1 2 bese phezulu. Afka. Yey, ngiyisholo. Gebelwa kanje kahle. All eyes on you. No te aquí veramos. Hay a woman. Kibera pera, aí vou. Oh, mas stop. Aí não, eu tá aqui. Não vou ter bubo moça, né? Aí, doutor. Yeah. Test. Bota man ngathi ne slow punch ne phone. Awuleza mama nyacela ungisize unzima lana sila nabantu abangathaniyo awuleza ungisize mama nyacela ungisize unzima lana sila nabantu abangathaniyo awuleza ungisize ixesha likhona zokwazi ukumela. It's giving wheelchair. Nice route. Uyazi ke nawo mawuthola ivideo interesting, share like, usubscribe khona uzobona masenza amanye aqopha umlando ngelinye ilanga. Okay, ungitshele lapha kuma comment ukuthi ufuna ngenze liphi next time.